niboziqaphela izinto ezincane. Umlilo wokwaliwa awubi ngamalangabi. Kuba ifana nje elilokozayo kancane uma lishe eduzane kwakho ufudumale ube sengathi ngeze wasuka kuleyo ndawo. Nabantu bayakudonsa ukuthi suka lapho uyabona ukuthi uyathana. Ube sengathi abantu abakuchithela isikhathi. Mhlambe ugcine ubazonda, ugcine uxabana nabo ngoba bayakuphazamisa. Ukhona into evutha kancane, evutha kamnandi lapha eduzane kwakho. Umlilo wokwaliwa awubi langa kunjalo nje. Uke kwathi ngesinye isikhathi ngafika incwadi lapha endlini kababa ezingamabhuku anganganazi ihlabelelo. Ngangeke ngiyibone lezi ncwadi kodwa ngingazinaki. Kuze kwathi ngelinye ilanga ngabona isibonakaliso, ngibona zona lezi ncwadi. Umuntu wayesethi ake usibheke lezi ncwadi. Uma ngiphaphama ngakhumbula ukuthi lezi ncwadi engiyibona kulesi sibonakaliso ngake ngayibona endlini kababa. Sengihamba ngiyifuna nangempela ngayifika. Sengiyithatha sengiyinika isikhathi nje ngiyifuna. Indaba eningi ekhona kuzo indaba yomthetho yasePhakameni. Izinto kwathiwa zingenziwa nezinto kwathiwa zibokwenziwa. Okunye ngiye ngikhulume ngakho yini, okunye ngiye ngingakhulumi ngakho ewesaba. Ngake ngabatshela abanye ngalokho, kodwa uhambe kwahamba ngase ngifika kwezinye indawo ulokho kulotshwe khona. Ngafika kukhona amacala, izinkulumo zamacala abantu ababekhona lapha ePhakameni. Abanye babe ngabefundisa, abanye bengabaprofeti, abanye beyibandla nje, abanye bengabaphathi, madoda, amakhosikazi, namakhosazana alisuthi yenye namakhosi. Laba bantu lezi inkulumo babeyikhuluma bengasekho emhlabeni. Bekhuluma ngezinto okwathi mabedlule emhlabeni bafike bamiswa ePhakameni, bafike baliwa ngenxa yazo. Kwathiwa aninakungena kulo muzi nalezi zinto enani zenza ezinjeni. Phakathi kwakho kukhona izinto ezinkulu kakhulu ongazazi ukuthi zazibafice kanjani. Kodwa ma umazi uSathane ney'ndlela zakhe, ucishe kungabi bikho into ongayeya uthi kanakusondela ngayo umuntu. Uma esefikile nento esabekayo nje, mhlambe namuhla uma ungakangeni kuyo ngathi mina ngisoze ngakwenza, noma ngabe kuthiwani ngingamane ngife kunokuthi ngenze ukuthi noma ngikhulume ukuthi. Kodwa ma esefikile kuyenzeka ukuthi umuntu noma ngabe waye akhulume lokho abe seyenza leyo, ngoba amandla kaSathane asendaweni eyodwa. Uma ucabanga indoda embi emanikinike ney'mpondo enukayo, kodwa ma efika umuntu engabi njalo, fike muhle, fika nephunga lakhe elihle, nenzuzo yakhe nobuhlakani
Samsabana ngathi into engathi mayiqhamuka namhlanje yoba silapha nesibaleke sonke kanti akunjalo. Mhlawumbe uma engaqhamuka la mhlawumbe bengaba ingosana abantu ngathi cha mina nginakwenza lokhu, nabangekho abantu abasemakhaya mhlawumbe ngabe bakhona. Kasiyo into okuthi mayifika abantu mhlawumbe bayinyani, mhlawumbe besabe, mhlawumbe bayibalekele. Yinto ethandekayo mayike yaphathwa umuntu oyedwa nabanye awumphefumele. Uma engayitholanga umuntu abe nolaka ukuthi ningishiyele mina kuyona sale kanjalo beningangitsheli ngani. Kodwa into enginakayo kulezi ndaba, ziningi indaba zamacala abantu abafike baboshwa kungesikho ngenxa yezinto ezibabazekayo, kungesikho ngenxa yezinto ezingekho la phakathi kwethu. Izinto ezincane, izinto abayingosana abantu abangekho kuzo njengoba silapha esontweni. Kodwa kwathi ma befika ekuphakameni nabakhulu abantu bafike babona. Enye indaba yangidabukisa kakhulu, ngabona ukuthi indaba yamehla abantu nokulunga esiphana khona njengoba silapha kwesinye isikhathi yedusa.